Cha ngempela serious ebikhulu kakhulu. Akho umbiko mzini. Omuntu akayibulala enesihlepu sine somuntu mfowethu. Aphelele. Iyaphelele masipala esilonda Uyayibulala? Uyibulala isilonda somkhuhlane. Letha ukukhululeka uzosona ukuthi sifana basipha. Kodwa ikhale kayi. Khale kayi. Ayakhala kanini. Yeah. Kodwa futhi mana futhi. Kule ngihlaziya la kodwa yenze ukuthi uyagada nje. Ugada kude. Kanti ikhala khona la. Yabona into futhi ukukhunyela ufly contaminate. Yabona into ukukhunyela ufly contaminate bafowethu ngempela serious. Yabona into ukukhunyela ufly contaminate. Ba. Fanele nama bypack. Mama sebenza izoleka isebenza kumzanzoma mina ubuqobo. Thenge imoto phela manje. Mina thenge imoto phela. Bazwa yini ngoba hayi uzenza imoto ikube. Uzolapho ngithi mina hayi kahle kodwa mina ukhona ama bypack uze kube nini? Ukhona ama bypack uyakhipha lokho mazi 10. Ukhona ama bypack ohamba. Abakade bafana. Ngizile ikhathoni. Ama pieces. Uyakhola abantu wazi ukuthi lethi iphume fridge itifrosta la uyifudumeza ngamasende lapha uyifudumeza ngamasende lapha ibraypeki bese vele iyancibila ibraypeki iyabonakala sekumanje ngabhicame unqapha kuze lobuhlungu ulimi ngoba yazi ukuthi kakhulu ungazi ukuthi uxabene nobani uzegcina sebuhlungu ulimi And the mattresses are also the mattresses. Yephunga lawo anuka amaqhubu uyenza yazi letho lalela lalela uthi wena hogela iphunga lesobho lakho la amansemanzi uthi into ngabaqhubu into uyihola Mana tu. Mina nazi ngilungisayo la. Mara nazi ngilungisayo ngithi nakwethu. Yabona nje mfowethu. Zibonakala ngombala. Lalela mfowethu. Lento ukuthi mfowethu awuze asizwe ngoba wazenza wena. Lalela mfowethu. Ngishaya kwenye indawo kodwa mfowethu bala kuthapha baba. Lento ongakhunyela uflower contaminate. Oh, mina ngizozibona ngifesa kanjalo. Isibusisa leso. Yazi but mawaqalekiswa impunga ukuthi into zakhe ayihambi kahle ngempela yilo. Impunga. Mfowethu ngoba kuze nje kuye kwakhana impunga endala liqhawe lapha mfana wami. Uyayisibusa sikanani leso. Mfowethu manje impunga ayigoli lo. Igoli impunga uyabona. Kodwa khona engesona isibusiso lokuthi ifike kabi. Oh, ilethe uflower. Ilethe uflower. Angibekela abantu bami lapha manje. Ngifesa kabi la angiyiclean la. Uyangibona ngangconyana. Angiyibona. Kodwa isiphungu silethe uflower. Lapho right kuhle. Mfowethu makino ngiyafana. Ngiyaphila ke manje. Man, manje uvezela abantu umbhotshozelo esizwe. Mana qhubeka. Oh, sanibonani abalandeli bakabani ipage likabani. Ipage. Ekabani ipage. Ipage. Elakho. Ipage lenkunzi. Awubona. Ipage lenkunzi ayisesijikile phela manje. Sio manje. Enzani kanti manje? Cha bana kancome nje kancome album yakho futhi letha la fethu. Cha lezobe ngingazi ukuthi mfethu i-live lapha isi-live ke. Ngicela ukuncoma nje mfowethu umsebenzi wakusondela kodwa uncome i-album yakho. Yeah. Umsebenzi uyabona mfowethu ngize ngasho insizwe lapha ke futhi awu
yazi ukuthi kade esagcina ukuthi kube nomculo okhiphe album ongavela ukuthi uningi nje uDJ uthi dlala noma yiphi isikhali yabona umculo wagcina ukwenza lokho umzukulu hayi uduma kahle amsungifunza ngathi ngiza ngohlelo hayi mangifunza ngizonde umuntu mina nakhuluma into okuyiyona khuluma into okuyiyona uduma kahle lokho kwesemanje hayi dala ubumkhetha angithi yabona ngoba nomzukulu naye wakhethwa okopolotwa kuleya ngoma akwadumisa ingane zafela izikole yakhumbula ingane efela izikole lezidunusa zafela izikole okopolotwa lapho wayidunusa isake ingane uthe elamanisa lapho wakhila imanga i-album yakhe wawuthi mayiqala ithene ngami uthi-ke utoko mina ngeshelanga sesuka lapho kwase kuba yile ngoma esibili lena ishaya enelo kunjalo ehamba nothokoza langa lapha moloza khona ngoba thokoza langa uyampintsha la kwenhlonipho mningi kakhulu le inhlonipho lesoka siningi kakhulu right uyazi ukuthi wena uyafana nothokoza langa ngani manje ngikhathela mina ngelekesi kamaskani ngelokhu lalela yabona uthokoza langa mfethu kube akazange umsizwa bakhe mfethu akhulele emakhaya phezulu umsizwa bakhe kwakumuntu umfowethu lo ngenhlonipho yakhe ongagcina mhlambe ecule eminye imiculo engazwani nodlame angithi yabona kodwa abantu bahlulwa ukuhlukanisa phakathi kodlame nomsizwa. That's why the majority of people bakhulela emakhaya konina abana mawubo awunamthetho kulokuthiwa yiyeke ningane indodakazi emveni kwalokho kwenzakala lena gcine kukhandekile legesi embi ingane ezisoft lezi zithi hey these people are violent, they can't differentiate between being violent and being a manhood and the manhood yabona imanhood ithi ubunsizwa la ubumanhood yabona umsizwa manje ukhuliswe ngenhlonipho elikhaya lizothi uthoza lilanga uqosho mashabalala waphoqeleka ukuthi aveze ubunkuzi bakhe emveni kwenhlonipho ende between nophemuze butuku yabona emveni kwalokho ke basebugama futhi umsizwa bakhe yabona kunomlando ongaziwa umuntu engiyuqoqa mina ngalilanga uthoza lilanga naye awazi yokuthi ungqongqoze kangaki efosololasi eyokhuleka insizweni yakwalithu yabona same thing applies to you ukuthi ukhule ngenhlonipho emakhaya kuyanyathelwana ugezile unjalo kodwa masiphuqelekile ukuthi uveze ubusizwa bakho uyakwazi ukuveza ngendlela yasemakhaya engahlabalazi yabona mfethu engomeni oyikhiphile kukhona la ukuthi khona mfethu uyinkalakathi yangempela into etalapha kuhleke ngishinyoni ngiyazi ukuthi uyisho ngendlela oyisho ngayo kodwa mina my personal analyzation tell you that uma ngabe uthi uyinto etalapha kuhleke ngishinyoni usho ukuthi awuzile ngodlame emculweni awuzile ngempi emculweni epha usenganqoqa uzile uzokhiciliza amahlule uzoketula amabhodwe abantu uzowabona ukuthi aqoqoke kangaka ngaphansi kuba liqhoma ulibona ibhodwe bangabe selidala lineqhoma la ngaphansi sekuhlula la uhlale bana angithi ukushisa kwebhodwe lapha igcina seliphoqoqa ngahlanye ipoqoqa ngapha gcine selivuna amakhona okubona mawulethi bese kuneqhoma ibhodwe la ngaphansi mawuthi uyabona amagulu udle ebhodwe lawa uyabonda ngophuthu kuntabo inyukayo nje mawubonda ngophuthu uyabonda yini na selizelana eqhoma awuketuli mabhodwe wena ugcina ungasalazi noma lentelezi lelibhodwe noma lokugquma noma lophuthu alinasibambo ngapha sewasha umama lekhaya elethule eziko ngoba wabamba nganhlanye wathi uqafuna ngapha uchithe kuphuthu
awuyabona selafaka ucingo ngapha lalela bafowethu thina singabasebakhe sokwafaka ucingo ngapha lase lithandelwa ngesidwedwe sena kunjani isidwedwe sempaduko esasala esichibini esidala sempaduko okwagana uma enoyibanibani owafika la ekhaya ezogana wagcina esethi wabela nobaba wala ekhaya leyo mpaduko isingapha ke manje ke kuze libambeke so manje ke yonke leyo nto leyiqeqeshile ukuthi sibe abantu abaqotho so manje bethu ke wena awumbuli imbhede yabantu ngoba mawususa ikhethi mawususa yabona kuneshidi liwashwa mhlawumbe kanye ngenyanga liyawashwa noma amanye 2 months kuya ngokuthi ubunono bakho bukuliphezile uqinisile futhi ubona manje yabo khona kodwa mawususa ishidi mfowethu kunomkhwazi uyabona ukumbhede ngenomkhwazi mfowethu ngoba namanje yabo khona ongazi ukuthi bala khona ongazi ukuthi ubani okhunyelwa uvulayo ekhontameni ukhunyelwa ufulawa wakho noma uthi uyabona uyabonake awusihlaziyele ke mina kuhlaziyele mana ngihlaziyele lokho mfethu yabona mfethu mina ngiyomqhwepheshe ukuthi mfethu uthi uyinto lapha kuhleke ngisho yona mfethu uyabona mfethu once you take things personally in the industry of maskandi then you are out of order you take things personal because kwaZulu zintathe izinto kababa namhlanje I'm telling you an honest truth mina nje even ngisho nginaso politics la bengixabene nabo politically anginasitha mina can I tell the whole world I have no enemies me you know why because I don't owe anybody enokusibila kaze ngilale nomfazi womuntu okwesithathu akaze ngixhumeka ama tendencies kimi yabantu wakhe emhlabeni obamkhulu ngibona sekuma tendencies kimi noma sekuma indoda abanye abaphethe icase noma kuthiwa ngiphethe ibhame engakanani umhlaba uyabanga yabo umhlaba uyabanga emhlabeni bese kuzobe kwesibili umfazi yabona noma intombi ngeke mfethu ngamancoko nepolitiki bese kuzothi that's why eParliament bangaxabana kangakanani bathukana kangakanani noMalema noRamaphosa ishiphe lezi kodwa bana asilungise la bana asilungise qhawe lapha ngifuna sihlaziye le khwila uflawa kahle amanye amazwi uthi point of order okay point of order honorable president okay mana le qhwela uflawa unento edaliwe isibusiso bafowethu impunga yabona impunga iyahlonishwa because umuntu oqalekisayo enempunga yabona umuntu mekaqalekisa kanti unempunga wathi nje mfana wami ngiyoke ngibona kuyoshanelwa impethu enempunga yoshanelwa impethu yabo so isho ukuthi lento bese uqalekisekile wena mayikathi mayithi inkosi kubusise ndodana enempunga usubusisekile wena bese kuba khona le ngoba nakho ukufa kukhona ukulungisa ukunezezela lele kushandela kwempethu yabona umuntu makona umuntu kwanengwa yena kwazi kwanenga isidalwa sakhe umona ngamagama aneyisekelo ezingakheli eqinisweni waze wagamanxa makuthiwa kuyoshalela impethu ngoba nakho ukufa kuyivela yazi ukufa sometimes kuyisibusiso khona ukufa kuyisibusiso lo ukushalela kwempethu uqalekiswe uphila uqalekiswe kuhambeni kwakho nasekwenzeni kwakho ngoba umlando wakho the legacy of yourself and your generation lotho ugogo noyibanibani nomama noyibanibani kwashayelwa impethu sasesikhakhele ngomuntu okaqadelwe ngenkomo kunjalo mfowethu so ke manje ke injalo Thuli so ke manje ke le yempunga ihlone kabili khona le impela kunotha impunga kunotha ukuthi usunikeza amagunya uNkulunkulu ukuthi ungaqalekisa noma ungabulala ungaphikisa uyabona leyo mpunga leva usukuvela kubantu abangamaqhawe othola ukuthi bahamba ibanga lokuqhawe baze baya ngasekugcineni kwa noma baliphethe bese kuba khona impunga yesiqalekiso njengokuchaza nokufa khona ukufa kwesiqalekiso ukufa kwesibusiso kuthiwa uphumule uyabona ugodukile le mpunga ke lena ke le mpunga iyona lesishoyo ke lento ukhunyelwa uflawa ekhontamini ngoba impunga othola ukuthi amasimbe impunga hayi ukuthi le mpunga isa yabona impunga engezi kahle uyabona liqhuma kumfana nje 25 years ngokuthi wathi supporter ngalesikhathi uluzingo uyabona lalela futhi ngoxa uthi wathi supporter
ikeza imali ake kalokho kana lutho akaganiwa wona mfazi useqhuma impunga Endakaphethe lo mfana yabo aphethe impunga ke siqalekiso le yabo uyanomuzana ekhontamini unomuze ekhontamini cha ukhwela impunga ekhontamini ukuthi omama balayisha uflower bawenza ujeqe emakhaya basuke bengekho hawu mina ngazi uflower mina wathi mama ongizalayo hey umama ongizalayo yazi wathi mama yakho umuntu ebuhlungu mama but hey wayiphuma esotweni washele uthi ke manje hey yabona nje le moto le ngasithi uflower uqwa lalela lento uthi mama lento yokuthi aqokwa ngaphansi ngiphinde ngize ubone ngamehlo ngisigcinela le moto lapha lo uflower waqoqwa manje ke manje ke leyo mpunga manje leyo mpunga leyo ke evela lapho impunga ifike ngasingakafika isikhathi yabona uqhunyelwe uflower sithi thina ngesikhova la kwethu uqhunyelwe uflower uqhunyelwe uflower equantamini shuthi uwehlelwe isehlo nje uthothi ngempela yena bengakafika isikhathi sokuthi waguguvela ngenxa yokuthi uthathe inqumo ezirong ngoba phela lethi iya ukuthi usonta kwabani uyabona usonta phi